Ngixolise ngesiqhoko. Sidaba zakho zeKonzo News kwiKonzo TV. Sifundela uSiyanda Maphumulo. Kubika ukuthi utshwala buvaliwe ngenxa yesifo secorona. Kuthiwa ke buzophuzwa ngezikhathi ezithize kuphela. Kuthiwa abantu abaqikelele into ke yenza ukuthi kuvalwe utshwala ukuthi abantu mase bedakiwe bayathanda ukuhagana kanye nokulwa. Kuthiwa ke ukulwa nakho akusavumelekile ngoba manilwa niyathintana. Kuthiwa umuntu mecasulelo ngamgiva nje kuphela. Umtshele ezikabhoqo ushiye ongalazi kodwa ungambeki isandla. Kuthiwa ke lokhu kuphephisa yena lowo muntu kanye nawe. Ngisho kuthiwa unamandla amangakanani kodwa make wambeka isandla wamlimaza, kungalimaza nawe lokho. Kanti ke kuthiwa abantu ababonakala bephuzile noma bedakiwe noma bephethe utshwala ngesikhathi esingavumelekile bazoboshwa nokuboshwa. Kodwa kuthiwa futhi amaphoyisa awavumeleli ukubabamba noma phela fanele bebanjwe beboshwe, kodwa amaphoyisa nawo awavumeleli ukubabamba ngoba akufanele babanjwe. Umuntu akabanjwa ngenxa lesifo secorona. Kuthiwa amaphoyisa azobathethisa abatshela ukuthi abahambe ejele, athi shonani le, hambani ejele, hamba ejele, ngene evenini. Yabona njalo wenzani ngithe ngene evenini ejele. Kuzoba nje into kanjalo mbukeli ngoba umuntu akuvumelele ukuthi umbambe ngalesikhathi. Kuthiwa ke iphoyisa malikubamba nawe ungalivulela icala lokuthi ubanjiwe, ukuthi yebo ngonile kodwa naye bengafanele ngibambe. Nawe uvume ukuthi yebo ngirong kodwa bengafanele ngibanjwe. Kunzima babukeli, ziyaxaka lezi zinto kodwa ke zinjalo ke. Kusemi kanjalo akavumeleki ukuthi abantu abangaphezulu kuka100 noma bawu100 kuya phezulu bahlangane endaweni eyodwa. Kuthiwa ke phambilini bekuthiwa the many the merrier, kodwa manje sekuthiwa the many the scarier. Ngizibaya lapho ke izindaba zeKonzo News. Uzozithola ezinye ku YouTube channel Siyanda Maphumulo. Subscribe phela mbukeli. Shik. Azul, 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 azul.